Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngilapha-ke kuyintatheli. Kukhona lezi iy'ntatheli eziyabalandeli, kodwa-ke ngisho lezi iy'ntatheli-ke zakwiSolezwe nakwiLanga sekwenzekile-ke. Angazi mhlawumbe ukuthi kuzoba yinsuku engaki beyibelesela le ndaba yaMthandeni, ngoba iyaphoqa ukuthi bona bayibelesele. Sekuvelile ukuthi uhlukanise unyaka kuma-radio stations ahlukahlukene, kanti naku-Channel O bathe nje kushaya u-12 babala kwaba yilo igutsha, kanti naku-SABC basuke bavala ngalo igutsha. Ngisho ukuthi lihlukanisile, kodwa sengibeka ukuthi beliyingoma enkulu ngalelo hlobo ukuthi kuma-TV channels athile ngo-12 badlale igutsha, kodwa basebeba nayo-ke abayishoyo ukuthi yi-Song of the Year. Kodwa nje kuma-top 10 akhona e-South Africa, mhlampe siyadlula ku-10 mangibala kuma-radio stations, mangakhuluma iphutha, amakhulu namancane igutsha belikhona. Manje njengoba kuye kutholakala ukuthi la maphepha okuyiSolezwe neLanga banokugamanxa kwey'ndaba zikamaskandi, lena-ke abangayiqi Nkosi yami. Mabeyeqa phela mina ngizobafonela. Mase kuthi-ke kusazofika usuku la uMthandeni ephakamisa imali, lela phepha elikhulu elimhlophe elinesamba nemoto. So silindile. Kudala phela besifunza iy'ndaba, cha ngikhuluma nephepha mina, iSolezwe neLanga. Yebo, angakazi kwiy'ntatheli lezi engiyibiza ngama-walking laptops. Nganichazela ukuthi indaba ngithi labayana bayiy'ntatheli engiy'fanisa nalolu hlobo olusha lamakhompyutha, kodwa oluney'nyawo, because laba abantu bakwazi ukugcina ifayili ne-information, begcina isikhathi nosuku nokuthi wayegqokeni. Laba banye angikhulumi-ke lana ngale ntatheli okuyi-walking laptop, lona esithi masijabula athi inkinga yenani wazi umaskandi. Sithi siyayilanda le ndaba yokuthi uthi umaskandi asiwazi kanjani, esifide izindaba ezingathi shu sibe simtshela nge-big song. Angikhulumi-ke nalapho, ngisho kulezi iy'ntatheli lezi ezibhala lapha emaphepheni, cause ngiyezwa kuthiwa into yamaphepha yona isithanda ukungabi serious indlela abayiphatha ngayo. Amanye nje amaphepha impela seyavala sekuzoba digital, kodwa-ke ngoba basekhona bebhala ngesiZulu. Nangu uMthandeni SK, uMthandeni lona kanye noMaHung. Izwi lami gazi lishile Nkosi yami, ngimemeze kwavuka ubu-2K bami. Le ngoma ihlukanisa unyaka. Manje iy'ntatheli lezi ebezifona zibuza ukuthi kuvotelwa yiphi ingoma, njengoba sekuvotiwe kwakhona ewinayo, sicela ukuthi bebhale besheshise futhi bengenzi kancane, ngoba sifuna ukuhamba siyokucosha amazwi abo. Ababhale-ke namanje iLanga neSolezwe, sikhona. Kuvote thina phela, nobe nibhalani nibhalela thina. Angithi iLanga elobani, elomphakathi. Ekuqaleni sizwile ukuthi nje impela ba-worried, bafuna ukwazi nabo ukuthi kuvotwa kanjani, babuza ama-artist amanye ukuthi nina nithi. Ngaze ngasaba guys, ngisaba ukuthi khona abazocasula becasule lento engiyishoyo, kodwa bayayizwa nje ukuthi ilula kanjani. iLanga-ke alisisize bakithi, sicela kuphela isonto lonke uMthandeni lobe khona kula maphepha iLanga neSolezwe, bebhala nokuthi sithini thina. Yena uhlukanisile unyaka, bazoyibhala le ukuthi uhlukanisile unyaka. Bebhale futhi ukuthi akaluhlukanisanga ngokukhoze kuphela. Bephinde futhi bebhale ukuthi-ke abantu bajabulile. Bephinde futhi mhla ephakamisa imali, esenikwa imali, bebhale. Mhla edumisa imoto, ngoba phela ihamba nemoto, bebhale. Mhla kuba nomcimbi omkhulu, bebhale. Ngicela izibhale iy'ntatheli y'phithizele.
Ngoba phela ngize ngiyibuze ngithi lezi iy'ntatheli zi-serious yini mase zizocosha nje yonke into ephathelene nomaskandi, ukubona egazi ukuthi enye indaba ilula ayilidingi iphepha. Simane sithi hawu mhlampe lokhu sekuhambisana nokuthi iy'ntatheli ey'feni lena. Manje lokhu-ke abakwazi ukukuziba kube kukhona kwenzekile, abakwazi nje ukuziba. Hey we guys, mabhayini, mina uma ngi-happy-ke nkosami nizoba nenkinga. Iy'ntatheli konje ubani? Uba lo washo, wangitshela ubani? Konje uba loyo intatheli kodwa leyo ntatheli leyo wangitshela, niyayikhumbula? Yena sicela abhale manje umzuzu wokuthi ubhale ufikile umzuzu wakhe ukuthi akabhale-ke into eyenzekile, hhayi ukuthi siyamkhandela. Asimkhandeli thina, simbhalela ukuthi simtshela ukuthi asimtsheleni, angithi naye uyasho. Le ntatheli leyo guys, leyo ekhulumayo eshoyo ukuthi isimo simi kanjani, sicela abhale-ke ngento ekhona ukuthi uMthandeni uhlukanise unyaka kanye noMaHu kuma-radio stations angaphezu kwa-5. Bephinde futhi bebhale ukuthi uzothola imali engaka kanye nemoto. Bephinde bebhale futhi ukuthi kusayobhiyozwa, kubhiyozelwa ukuthi uhlukanise unyaka. Bephinde bebhale futhi ukuthi uprofethile wahlela umcimbi ehlele ukuthi uzobungaza ingoma enkulu. Bephinde bebhale futhi ukuthi amazwi ethu ashile ngoba kade sijabule sibaningi. Behambe futhi beyoqalaza ku-TikTok uma bengangikholwa. Konje ubani leyo ntatheli kaze nayikhumbula nini? Lethu wangitshela le ntatheli le eney'namba zama-artist. Konje ubani? Ubani? Khona engibalayayo guys, ngicela ningaphatheki kabi, ngiyakwazi ukuba serious. Khona engibalayayo, ngifuna belayeke.